sanibona la ekhaya. Hayi bo. Nonkosi, sawubona siswami sakwazi. Yeah, right. Ngirathi nami siswami sakwazi. Wemana kunomkhosi. Nomkhosi siswami ngahlala phansi. Hayibo, unomkhosi. Hey, angizwa kahle lena. Awu, sawubona la. Sawona uNuku, ufuna ndani embulale ndini? Hawu, uma ngikhaze ngimbulala ubaba ngeqiniso lalokho. Ucathi silima mina amaphatha phaba kuphela sonke lesikhathi. Okwenzeka iphutha kulokho. Anginandaba naloko mina. Unesibindi. Ubulala umnikazi walo muzi uphinde futhi uyabuya ufuna ukuzohlala kwana noma ufuna ukulala nathi futhi. Cha ma, akukho kanjalo. Ubaba abulawa ngayimina. Angifuni nokuzwa leyo njengamanje ngicela ungiphumelele emzini wami. Hawu mama umxosha kanjani kubo? Thula wena. Noma ufuna umlandela uhambe naye. Cha mama ukho njalo. Njengoba umxosha usakaye kephi futhi uzolala kuphi? Anginandaba nalokho mina uzoyibonela yena. Ulungile ngizohamba. Kodwa uzama konke okusemandleni ukuzothutha ubaba ubaba. Hamba. Ngifuna kuphinde kubona ngapheni bomcondo wakho lo hamba. Yabona wena, uzoqhubela uvikela umbulali, uzophuma uphele emagcene la ekhaya. Futhi angifuni nanokudla nje uthapha into ehlanganisa naye sezwana. Hayi ngiyawuzwa ma, wathi ngiqhubeke nokufunda. Hayi wena Nkosi, wengihamba waye ngiyabuka. Hayi awuphuphi uyahadala mfethu. Hayibo, hayi, wamnandi ukubona mfondini. Ngawutsho uphume nini egcwele cause waloko nokuthiwa ubhuti 25 years old. Hey mfethu ngiphuma namhlanje mfethu ngeparole mfethu. Oh, hayi ke. Hayi man, kazazi undibalisela lapha. Wambulala nyani tatakho. Hey, mfethu salapho. Ingxaki mfethu, le way le yothusa le. And the evidence eninzi ikhomba kulo. Hey mfethu esidluleni lapho iyazi mfethu. Ngifunga iqine enkulu la. Mfondini ufika nje sawunengxaki ezininzi wena. Umama ubaba ngixoxa lapha kuyamuva athi afuna ukungibona manje angisanothi ngilala. Zabuhlungu izo ndaba njayami. Kodwa khululeka ungalala pha kumendlini yabo. Then uzazi bakusasa uyavuka usikhalela ke eyakho iplek. Hey, angihayi kusho nanemali azikho ngisho intobe eyiseduze angazi nje angazi. Hayi. Khululeka njayami, masambe sepha kum. Enye nenye izozivelela. Ngizongisiza futhi. Intona wena wasewazenza lusizi yakho. Azozondibasele nje yami. Kunjani ejele? Yazi ngiyakhala ngeke ndifikelele pha. Abo wena ngikusabe ngishelo abosodwa. Abosisuko lodwa fana. Uyadlala sana. Uyadlala sana. Hayi. Okay. Terminating contract uzama kickstart automatic sanumoche start shayibhare ngestrategy yabuyela underground phethi phepha wena ishove iphepha thanamba lokhu kufa kwekhuluva kufa kusa nehumusha insuku zincipha zehumusha sidonse silimazo sijubu scrap ibhale sayigudluza emngcwabeni wakho sitshontshe imbali ngishithuna salikhuthuza lezi insuku zekhuluva sikhuzuka sifuna lezuka sikushayela izulazulu mase sikubamba ngokuhlwa kuhlwa kusasaphuthuma kuzela umfazi mangiqhamuka suka mase ngivuka iqhunga ngoba ibhare ngayikethula if uzenza heavyweight ngensimbi umkhaba sawukhumbuza lesi sidumbu sesanuka siqhibele ngalo lobumbu sebhemile umakhuluva bekaqeqesha unobhobhi kanti kuzothulwa amakhukhu indaba nalentwana ngathi samhlonipha umakhuluva kuzingoma zakhe itrend kwi-WhatsApp ihlala imthuka ngisangangena komeja ngipheqeza
Hawu yasithi right asudlule ngathi awungazi manje yini. Ngibela ngikwazi emva ukuthi wena wabulala ubaba sesiyo sisi wami. Hawu mfethu sakuleyo nto namanje. Yabona mnganami, wonke umuntu apha engingqini wazi ngumuntu owabulala uThayima wakho. So wena xa ufuna itshintshe yonke loo nto leyo kuzofuneka uze nestori esingqondile okanye ize ne-evidence once. Ukuba uyazi ukuthi kwavele kwafika nje sekuthiwa hawe ma kutholakala isibhamu isibhamu sama-fingerprint ami angazi nami kwenzakalani yibo. Ayikho lento eshoyo. Inkantolo kuveza obala wena uthi umbulali. Futhi umama sekuthiwa uyathola usikade ngimnawe angangithethisa mhlawumbe futhi angangixosha isho ngixosha lapha emthini wakhe. Yasengizama wangikhola khona efuna ukunikeza yona ezoripota amavisi ezothola futhi ubani ahlasanto owabulala ubaba ngoba mina ngisola uma mncane izinto zakaba futhi zake uma mncane mina ngangizuzuza ngalokho. Ayingeke siswami lento ofuna unikeza yona ngeke ngidonsele amanzi ngomsele. Awu ngiyacela nje sami ngicela ukuthi lento le cela wenzele mina ukuthi uzothola ukungidlisa ekuseni kwababa. Ngeke siswami ngeke ngikwazi ukuthatha lento ofuna unikeza yona. Ngiyacela baba ngiyacela siswami. Yazi siswami lento ufuna uyithathe ohamba uyifaka endlini efihle lapha endlini ukuze kuzoze yonke into ekhunya lapha endlini. Kulungile siswami uzokwenza njengokusho kwakho. Yazi mnganami ndiyakuthemba mna ndiyazi uba umsula zange wabulala utatako. And ndiyawuthembisa ubana nzoma nawe until ufumane inyani. Ngiyabonga mfethu. Umuntu oqala ngizamtholile osangizaphathile nasi sami ngiyacela baba. Ngidela igazi inja yami. Kulungile nami siswami uzokwenza njengokusho kwakho. Ngiyabonga angazafuma mina mfethu sangeni mfethu. Yebo. Kunjani namhlanje? Ngiyaphila bhuti omdala njani? Hey. Siyancela. Uhleke mfowethu. Khawutsho. Wandisusa eThekwini ngokukhawuleza okungaka. Wenze njani? Kunenkinga la sibhekene nayo. Lengane phela uNomkhosi iphumile ejele. Ntoni? Ayethu yahlala. Yenzeke njani lo nto? Angimazi nami. Kodwa mesho yena ngokusho kwakhe uthi uphume ngoshwele. Ithini plan? Mina la bese ngicabangile. Angukuthi nje shaya intelula vedane nje sibulale lengane seyigudluze. Ngiqinisekile. So ufuna nyani baba kafe? Ngowakho wena umntana. Ingane yami angandaba naleya nto mina. Mina into engangizele la imali le ngayithola mhla ngibulala ubaba wazo lezi ingane. Sithanda ubathima bele. Kodwa ke ngoba uyatsho baba kafe. Bakhona abafanele basi. Abangawenza futhi lo msebenzi. Bekhi. Khosi yazi into engiyona engibonayo. Lo mntana uzogcina efamba phakathi izinto. Osho ukuthi kahle kahle uyasona. Yena ngaqala sona. Asiyazi bayikholisa ulalele. Ngoba ke uyafuna uba makafe. Ayala. Aninacha. Ngoba vele bakhona abafanele basi. Bazosenzela umsebenzi. Yeah.
Akusheshe ngampela-ke. Funa ukuthi kushonela kusasa. Kube sengazi usibenzakalani. Utshela amajita ukuthi asheshe ngoba kunesipani engiwaphathele sona. Khululeka nomdadi. Isakudiphela iminyaka yaso. Bekubona kacaca. Uzobona ngami sofa ngami. Hayi. Kodwa-ke kuyo yonke lento emfitshifitshi yenzekayo. Kuyafana noba imfitshifitshi ishiye umsebenzi wami eThekwini ndandikhuzile kwasekuqaleni nathi masiqhibe ngale family bephele nyana ngayo isidingo soba mbe lapho ngizele nana ngesingeko kodwa-ke ndase wena nomdadi sizokwenza ngale ndlela ufuna ngayo ngoba nami angifuni izinto zakho oziplanile zigcine zingahambi ngendlela ofuna zihambe ngayo ngenxa yalomntwana. Masimsuse bangafi Alandela kodwa. sofa ngami ke uba enye nenye ihamba kanjani saphuma. Hayi, hambe kahle. Hayibo Jack. Le ndoda ave isifonela kuba ngathi kuyaphuthuma ocingweni manje isikhathi siyahamba isikhathi sidliwe yinje. Buka nje manje. Kuyophela i-hour akafikile lo muntu. Wenkabe yami. Mina ngize ngayeka zonke izinto bekumele ngiyidale namhlanje. Ngenzela ukuthi ngiphuthume ukuthi size la. Hayi, ngasidlala ngathi kodwa nawe ngathi uyaqhamuka. Oh hayi, ake simuzwe ukuthi. So manje Awu bracket. Awu, ave sosilibazisile ndoda. Konini simile la sithi uyaqhamuka awufiki. Cishe saze sahamba. ngiyayibona ngixolise kulo phathi ngisena bambezeleka nje madoda kodwa ke nansi into enzanayo khona isibane ngifuna ninethele sona. Hayi ukhulume silalele. Unoze ukhona umuntu afuna abulawa. Yeah. So mamelana linde ngiqhube ngithethe. So nithe mandibize nina ndifonele nina kuba dinasi nithe. Obvious. Ngabe ungabizisi uzobiza abahombo yazi ukuthi ithina abaqedwe bomcimbi. Saziwe ifolweni lokho ukuthi ithina abaphathi balendawo le. Kushona le komlazi. Ngekho umunye oqualifyayo la. Kuyo yonke ke lento ngifuna niyenze sesibhani ngifuna nisenze alifuni mafuna. Ngifuna nenze sho. Uyasazi ukuthi Thembi yanasi umsebenzi. Hayi seshayele. Ngifuna nenze sho. Ndingevisitori ba kwasha kwacima umsebenzi awahamba kakuhle. Ngiyandiva ke madoda Akuzwakele. enye nenye into ezidibene nemali yonke into ngizoyiva ngayo Nosi. Yabo ngoba yonke lento ndiyenzela yena yabo umntasekhaya Oh, mntanakini. nomdadi so yonke lento ndiyenzela yena yabo so nina niqinisekise uba umsebenzi niyawenza ngendlela eright. Hayi amandla Ndiyanibona ndonwabile awu siyakubona ngoba ndiyayazi into endonwabisayo ndiyayazi uba lo msebenzi ngizowenza ube clean. vele umama ayibo thina uyazi nawe asikaze sakwenzela phansi. Ngifuna ke xa seniwenzile lo msebenzi ndibe ndikule modi kuyo Akhuleka. andifuna utshintsha Khuleka. kwenye imodi. Uma ngiphethe umjakajaka siyayenza lento. Hayi ke madoda Ama ngiphethe ngiyala. Uyazi bracket angaze asikaze senza phansi. khona into ufuna uqeda. Ngelengele. Mina into engayisho ukuthi uyasazi vele. And lo msebenzi sizowenza siwenzisise enaye udadewenu sizomenza kube ngathi owakithi angeke size sidayise nje ibhasi sidayise nje sishona le nale job thina. Ewe madoda le nto ndiyifunayo nawe ingakho ndisithi umsebenzi ufuna ube clean. yasazi Thembe nina mna madoda Yasazi. andifuni nobe ndithethe into eninzi. Hayi vele. yazi ke ngoba vele mina bengishiye zonke izinto zami ngeza la ngoba sengizwe indaba ezimnandi sesithola isipani futhi ngelengelo Fa uvele uyosetha lento zakho sinikele kuyena lo ma-oledi siyoze ukuthi usiphatheleni. Oh Asizwe kabanzi ngalo msebenzi afuna simenzele wona. nansi ke into ba unomdadi uthe nifike ekuseni Si ekuseni
5. Osho ukuthi Ibe ekuseni seniphamba bo5. Hayi na. Ngiyayifuna imali madoda. Hayi na kanje. Hayi imali ungayifuni imali. Yayazi kaloku bani umsebenzi niyawenza. Ezizithonga zemali ezikhulu azifuni zidlule ziye kwabanye abantu engabasiyo. Ngithathe nina kuba ndinazi ninithemba niyazi banye. Awungelenge. Hayi ke madoda sendindlela mfethu. Ngoba nami inkaba yami sizohlangana kusasa ngehola lesihlanu ukuze ngizwile ungele no asenze upass 4 khona sizokwazi ukuthi sihambisane kahle yabo singashiyani yabo sihambe kahle sifike kahle nje lithi nje malikhala sibe sesingene emasangweni wakhona lapha kabi yami ake ngimashe nami ngiyoqedela lezi demo engimele ngimashise. Alright ayinamvele bengisafuna ukubamba imali boro la ka Mayithanqasi yabo. Sangena koduluso ngiyabe ekhaya. Yebo. Ya, ke boss lady. Uringile. Sasabele. Sesikangako. Tshela thina. Utshele nobafu. Ngabe ufuna sisebenze ngamuphi la yini? Okay. Kunomsebenzi nje la omncane bengithanda ukuthi ngenzele wona. Hlala phezulu kodaba boss lady silalela. Angithi niyazi le ntombazane le yala ekhaya ebuya tshela. Ya, siyazi kahle. Futhi into enhle leyo sophelele umnene. Angiyiboni inkinga lapho. Isona sizathu ke leso sinenza ukuthi nibe la namhlanje. Ngoba ngifuna ukuthi ningibulale leyo le ntombazane ngokukhulu ukuphuthuma. Eni? Mana ke boss lady. Angathi angisenzwe ngabe kwaye kahle ke kwayina ke manje senzeni? We boss lady. Boss lady. Yazi angiyizwa kahle. Njengobesho nobafu ukuthi lento ingena ngala iphume ngala. Ngabe uqonda ukungitshela ukuthi ufuna ukuthi thina siphikelelise ingcosi yakho. Kungani ukuthi ufuna thina sisebenze lo line loyo? Hayi, khona uqinisele uJack. Yabo nje lento ufuna ukuyenza iyoba umkhokho omubi kwawubabwayo la ikhona. Angiboni ukuthi uyijabulela lento ufuna ukuyenza. Uthi uyicabangisisile kodwa kahle lento. Angizelanga lo ukuthi nizongibuza le mbuzo engibuza yona. Mathi angithi ngenzela lo msebenzi lokulungile mina ngizotholela abantu abazongenzela lo msebenzi niyeke nina abangathandi. Mana ke boss lady. Ungasakwenza konke lokho. Uyazi ukuthi thina abantu bokuqala, somabiza abasabele. Hayi, khona umsebenzi sesiyowenza phela ngoba usukhulumile wena boss lady. Angithi phela wena uNdlunkulu wethu. Kodwa engifisa ukwazi ukuthi angeneme ngeze nalomsebenzi esizokwenza ngoba phela yabona into eyokubangela umkhokho omubi ngisho ubabwayo lo ungculosi la ekhona angiboni ukuthi uyoyijabulela lento ufuna ukuyenza. Ngaphandle kokuthi ngikhohlwe ngabe into yokuhlenga into engakanani phela ana uyazi ayikho into eyamagana ngesikhathi namhlanje. Hayi khuleka phela ngasebaleni niyazi ukuthi imali vele into ekhona nje into ekhona ningakhohlele kumele nilande lapha eG7. Ngaleyo ke ma-oledi besizoyilanda kusasa nje kuseni lizothi nje malikhala amabombo siwabhekise khona kwazi namhlanje sike sathi ukubambezeleka ngala izansi eG6 kodwa nje kusasa malikhala sophikelela khona eG7 ukukhuleka ungakhathazeki. Okay, abona bathi lo msebenzi lo ninikeza wona niwenze kahle. Hayi yonke le mali enelanda lapha eG7 izobe yini yonke. Hayi uhehe uyangizwisa wena yakhe. Yazi ngizwa kahle. Angizwanga boss lady uqinisekile ngale nto eshoyo. Hayi kunjalo impela njalo. Lokho kuyangithokozisa kakhulu. Ungithokozisa kakhulu. It's very nice. And kuyangigqugquzela ukuthi angisukume njengamanje. Siyolungisa nathi kuze sikwazi ukuthi siphikelele siwenze lo msebenzi ube indlela elindelekile. And phela bayazi ukuthi la eKasi ithina ehlezi soqeda umsebenzi. Boss lady ithina abaqali bendlela abaqedi bayo futhi. Uzozwa ngathi. Ngiyajabula ukuzwa lokho. Njani la ekhaya? Awusiswapho right. Yebo. Nokho ubekwa yintona. Ubungajonga wona bafuni kwanto ezokuhlanganisa noNomkhosi. Siswami sengiyakholelwa ukuthi akwena wabulala baba ngiyacela ubambela. So ufuna njani baba ngafe? Yabo wakho
Kodwa yena emngaka. Ngihlele ejele. Ngihlala into engayenzanga ngathi umlahle na endlini. Kodwa beni futhi sonke izinto zababazi kuyena. Hayi bo uNomkhosi uyaphi ngo? Hayi bo Thobeka simlandeleni. Hayi. Masimyeke. Abethwe umoya. Inye into ininzi igqitha into ajongene nayo. Ayibona Umkhosi, bengalindele ukubona wena yazi. Ya mina ngempela kodwa kungasikhathi ngidinga usizo lwakho. Ufuna kusize ngani? Ufuna ngibone isibhamu. Isiphamu. Uphume nini etshelo wena nje ufuzoboleka isiphamu? Ngimizolo yena noma ngizomnika noma cha. Khulileka Nomkhosi, ngizomnika isiphamu. Kodwa kumele wazi ukuthi sami isiphamu siyakhokhelwa. Futhi uzongubani onothi ngibolekise isiphamu mina? Akubalekile lokho uzokunika into engize noma cha. Hayi kulungile ngizonginika Nomkhosi. Imali yami phela ishayise nayo. Imali anginayo, imali ngizole kama ngizole sisibhamu. Hayi akusebenzi kanjalo. Unginika uhalf manje uphinde unginike omunye uhalf mase sibuyise isibhamu. Kodwa nginayo imali ngiyathembisa ngizoyenza nje mase ngizole sisibhamu. Hey Nomkhosi, ngizokunika nje ngoba wena. Kodwa kumele wazi ukuthi angiyifuni inkinga. Mase ngifuna imali yami kumele ngiyithole. Wambalana. Ungajampisi. Ungangifaki enkingeni. Lesibhamu ngisahlangana naso nje basikwela. Hayi bo Thobeka uyabona kodwa uthi akaboni Umkhosi namanje futhi akabuyi kade simlindeni. No, relax wena uNomkhosi uzobuya. Yamazi umngane nami ngalokho wena. Hayi mina phela sengiqala ukulahla ithemba futhi sengiqale ukukhathazeka. Hayi khulileka uzobuya uNomkhosi. Ungawari kakhulu. Yo, hey. Uphi? Indoni ngakwana ngathi gqozo ungena ugalele. Uphi uNomkhosi? Uphi? Asimazi ukuthi ungakhuluma. Hey ngazongayithi silima ngiyazi ukuthi uNomkhosi ulalela izolo. Mkhipheni ngiyamfuna. Uphi? Asazi lutho thina bhuti futhi asimazi usuke kuNomkhosi. Oh, ngizoqhubela ungathi silima mhlawumbe kuzomela ngidubule yedwa ukuze nibone ukuthi ngiserious kangakanani. Asazi ukuthi ngafuthi. Hayi bo siyacela bhuti ingasifaki endabeni zakho noMkhosi thina singene futhi siyacela indlela ngihambe ngekhaya. Hey, khona umuntu ozohamba lana ngangitshela ukuthi uphi uNomkhosi. Ngizomkhipha uNomkhosi. Mina ngeke ukuthi ngithini? Ngicabanga kuyadlalwa yini nina la? Hey, ngicabanga kudlala umlabalaba yini nina la? Hayi bo noMkhosi sithatha isibhamu. Thetha mfondini. Usathe isibhamu la. Jonga khona isidumbu lapha. Sibulele umuntu. Hayi bo bafethu sibonelene amaphoyisa. Hey. Ayikho uzofela amaphoyisa manje, umuntu ozofela amaphoyisa manje. Uzama ukuthi ngizosithi asizofonela amapholisa mfondini. Kukhona isidumbu lapha. Sibulele umuntu wakho. Angeke amaphoyisa azothola ukuthi lo muntu ulwangile bese ngibeka ejele futhi. Hayi bo siwatshela ukuthi befuna usihlasela la endlini. Siswami ngathi uyakhohlwa ukuthi wena ngipharole. Amaphoyisa amakezwe ukuthi ngibandlanye nobugebengu azongibuyisela ejele futhi. Pho manje sizokwenza njani ngoba phela ngeke simshiye kanje lo muntu. Mani bafethu. Ndineplan. Khuluma mfethu, khuluma, sinasikhathi khuluma. Mamelani. Yabona lo mzimba ofuna ukuthatha sokulahla phansi emahlahleni. Pha kulandawo ngasemfuleni. Apha ngazofuna imali khona. Ngicela nangifake kuyo yonke lento futhi mina sicela ukugoduka. Hey, ngathi uyakhohlwa ukuthi wena la uyakhona uzofika uhlala nomulala umuntu wabulala uba kwakho, uba kwethu. Kodwa akusho lokho ukuthi kumele sihambe sibulala abantu. Siyakucela ngenkolo mfethu. Le nto lena uyenzile thina. Kodwa yenzile utatakho.
engathi uyakhohlwa ukuthi wena ngikwi-parole. Amaphoyisa amangasekuthiwa yazwa ukuthi ngibulala umuntu, angeke abuze nanokubuza, ngizophinde ngibuyele ejele. Nimele nekuseni isithathe lesithunzi. Boss lady, sengimashe ngaphinde ngasekela. Hey, yini yenza usiphama ngemfanele amafanele engangeni? Leyo sengikangawo. Umsebenzi lebengithumela wona uyowenza wona seniwenzile. Bakhathazeke. uTiger njengamanje ulungise yonke lento. Hayi, into enhleke le, into enhle leyo. Bobhi phofakazi obusho ukuthi wonke lo msebenzi lo senoqedile. Phela wona boss lady angithi uyazi ukuthi umsebenzi kumele siwuphothule. Mina ngivele ngahamba ngayolanda imibuko. uTiger wahamba wayophikisa lentombazana. Usuyamfonela nalo Tiger wamuza ukuthi umsebenzi seqedile. Kona bengamkhebuli. Ey. Besizohlangana naye uma kade sengiphuma lapho. Awumfonele njengamanje umuza ukuthi lo msebenzi sewenzile. Wathi ngenze njalo boss lady. Kungani pho manje ifoni yakhe ingangeni? Hayi, wena boss lady. Ngiyacabanga ukuthi usabhizi ngaso sona lesibani lesi. Niyangihlanyisa ke manje. Ngicela ungangihlanyisi njengamanje sukuma uyambheka lo Tiger wakho ukuthi usewuqedile lo msebenzi ebenginikeze wona. Boss lady. Usushiya. Awuthi ngenze njalo. Abe uTiger benzile lento. Boss. Yamazi. Tiger. Sukela kudala. Kade aqala ukuphilisa abantu abaqina. Yini ke bezomhlula ukuthi ayise le ntombazanyana nje kagoqanyawo. Into engixakayo ukuthi kungani ifoni yakhe ingatholakali. Phela ngiyazi ukuthi ubra wami uma ngimthinta efonini uhlezi etholakala. Ake ngehlisa umoya. Ake ngihambe ngendlini. Yithi ukupholisa leli khanda leli. Mhlawumbe uzoqhamuka nje. Ngendlini. Ngathi ngubo phambi mfundini khalezisi. Ngiyabona khona uthobeka lento yakapheli. Uma mncane usazozama ngokungeza amandla uzothuma abanye abantu bezozama ukungibulala. Ungathi uyiphinde ke lonto leyo. Lo muntu lo sesibonakalisile ubukhohlakele kangakanani. Ngicela usize njani?
Siqale ngokumbulala. Wo, akwazi singenza kanjalo. Angifuni ukuthi siphinde sibulale omunye umuntu ongibona sibize namapholisa. Amaphoyisa singawafaki la. Ngoba azombopha. Ngenkathi embophile uzohlala inyanga ezimbalwa bese yapha umuntu ajeziswa kanjani. Ngicela ucetha nomkhosi kulo ndawo. Lo muntu lo xa ebanjwayo uzokhaleza phuma. So nina nobabini funeka nize ne-solution. Obana nizokwenza kanjani uba nifumane revenge. Ayikho enye indlela ukumbulala. Kuyafana mesimbulala sizozuza ngalokho ngoba uzwile nakwi-record ukuthi zonke izinto ezoshona kukhetha. Sizodayisa endlu bese siqala empeleni. Hayi basikwazi singadayisa endlu kuphela uyazi phela mama mncane usathola imali enkulu kakhulu ufaka baba. So wenze njani pho? Angazi sobona nathi wenze njani. Kodwa akwazi ukuthi singadayisa endlu kuphela. Hosilindeni ngoba isikhathi asinaso. Themba mina sisami soyenza iplan futhi sengihlale kakhulu mama mncane ngiyazi wonke amaqhinga akhe. Okay, kulungile. Kodwa wazi ukuthi sisengcupheni. Kumele wenze izinto ngokuphuthuma. Ulungile sisami ngiyakuza sacela ukumshiya cause mangasathola esabhenhleni nami angibula ngisho ngempela. Ya uhambe kahle. Uyisale kahle. Sure. Uy, Ethini. hayi ngiyangeke. Hayibo. Nicole, uphuma phi ebusuku kanje? Wangihlahlela amehlo ngale ngithi uphuma phi ebusuku kanje? Hayi mama uphuma mnganami. Qamela lamanga. Yena muphi umngane wakho? Qamba amanga kade kunomkhosi. Akukho njalo mama uphuma kumnganami. Lalela lana ingane yami. Angifuneli lutho ezokuhlanganisa nonomkhosi yezwana. Yebo mama ngiyakuzwa. Uma ngezwa nje, ngezwa kuthiwa khona into enihlanganisayo, uzongazi kahle. Kungani vele mama ungamfuni nomkhosi la ekhaya ezohlala la? Ahlale kuphi? Lana angihlali nombulali mina. Ikubo nje mama la ekhaya. Hey, wengane, nawu usungibangela isicefeke manje. Awusuke ungishiye futhi ungishayisa nangomoya nje. Yebo ulungile mama. Hey, nomkhosi, ngathi sisenje ngaleyo esiyenzileyo andizosibuphisa. Khulileka Thobeka. Ayikekho umuntu ozosunza impalo kamuntu. Ngiyandokhela yonke mina lento. Ena kafuna ubanjwe mfundini. Ethomani ngisacabanga indaba engiyiluyisela lwami bangathi. Ezothanda ubanzima ke lonto leyo. Kodwa ke khawothi ucenge wathi waphelela. Yabona into ukuthi ayejena. Angeke ajeze ngokwanele. Ngangifuna umbulala. Hayi buyitsho njalo lonto leyo nomkhosi. Uyayibona ba yonke lento izobuyisela ejele. Hawu, ngani mase ngasasibona sizoba imali. Hayi ngiyakuva mnganami. Kodwa ngiyacela ungandifaki kakhulu ngalewe. Angikafuni ukubanjwa. Hayi khulileka ngani. Kodwa sala mina ngiyeke ngiyeke akuqale ngiyeke. Ngiyeke khulileka ngakuthola ukuphumo kusazokuba. Nganami, wona ndiyafuna ukunceda. Qhaliwe ingathi ngapha kwamandla. Ngiyacela nje nilungise ninodwa njengefamily. Hayi kabi mnganami. Ngiyabona kodwa soyilungisa sibona babathina apha phandle. Eish. Inengohlelo. Hey, mthatha. Utomdala. Alright, what? Hey. Ngiyancenga kufana. Bonakala ngathi awunwabanga. Utyiwa yinto? Angithi laba bafana bangisebenzelayo nje. Ezi zifede sezenzeni ngoku.
Kunini ngabathumela ukuthi abangenzele umsebenzi kuze kube manje abangakawenzi lo msebenzi. Utsho lo wobulala intombi leyakho. Yeah. Unkosi. Bhuti omdala, ngisho wona impela. Sebeweak manje labafana. Sebehlula ukubulala nje intombazanyana encane. Kodwa ndandikuxelele nomdala. Ndathi yiyekele kum yonke lento. Jonga ngokuxakene lento. Abanamaphika lokho awanimamela. Hawu, phela mina bhuti omdala ngangithi ngifuna ukuthi lo msebenzi lo usheshe wenzeke. Ungakasolakali lutho. Ngathi sekufuneka ndizenzele ngokwami lo msebenzi. Wena ulungisa imali. Singasokolisani nomdala. Please. Mawusho njalo ke bhuti omdala, sengithembe wena mina. Khululeka nomdala. Into enimazuyivumela ukuba nomntana akuphuce isonka emlonyeni. Ukhumbule nomdala, lilifa lakho eli. Hayi. Yena into engasoze ke nami ngayivumela leyo. Yabona ke leyo yowenzeka ngifile leyo. Dila naye kwami nomdala. Uzomlazi uba nibani. Khululeke nje wena nomdala. Akho nenye into ezophazamisa. Ezoba ngumqobo kahle kahle nje lethu. Yabo? Ngiyabonga mntaka baba. Nqunqe yapha, upheke, ulungise amabhodo. Uma seku right, nami thole something ngoba nilambile nomdala. Khululeka. Yenzeke kanjani lento? Tiger. Sebevele bamisa 6 feet under. Ngabo bani ungenza lento? Khumbula kahle. Ngikhumbula kahle. Wasuka kumina. Eyakulesa sikebelese sesibhatete. Kumele usiphiyelelise. Ngabe ngenzeka ukuthi yiso esivele samisa kagoqanyawo. Futhi phela makunjalo. Zomela itholakala. Kodwa ke boss lady. Ngizoyithini lento? Ngoba phela ibukubuku bese silithathile. Salisebenzisa. Manje mase kwenzeka into enje. Kodwa kuzomela ngiqonde isibindi. Kuzomela ngiqonde isibindi ngicela ngimtshele. Because otherwise kuzoba ngathi umsebenzi asiwazi. Ya. Ngimtshele. Hambe ngeke. Ngeni. Hayibo indaba thobe ubekwa yini la uqhatha nomama? Ngikho unomkhosi uyadinga umuntu lakho. And uyazi basithi sobabili kuphela abantu abangakwazi ukunceda. Mina ngifuna nokuyingena lento yeni, ngicela ningikhiphe nje phansi konke. Yazi andokunderstand. Njani ungafuna umncede usisi wakho ekubeni ulazi udaba balo uhamba njani? Nimazi ba ngubani wabulala utata wenu. Kodwa umama wathola isikhonto esihlanganisana nomkhosi angixoshwa la ekhaya. Ngapha ayibalulekanga loo nto leyo ngoku. Eyona nto ngundoqo kuba sincede usisi wakho. Sizokwenza kanjani lokho? Ngibona ngathi izoba serious lento yakhe. Befuna ukuyisa revenge ngokumbulala. Hayibo. Uzobuyisela nje. Hayibo thobe ufuna ungitshela ukuthi nomkhosi ufuna ukubulala umama? Umfondini yiloo nto leyo nje lapha. Ngifuna sizame indlela ebasimvile angayenzi yonke loo nto leyo. Pho sizowenza kanjani lokho? Khona implani. Khuluma phela. Mamela-ke. Unomkhosi imvele ethetha ngoba ukhona ipolisi elizofika elizomcheka malunga neparoli yakhe ibihamba kanjani. So ndifuna wena umake sure uba lithi lifika
apha kuwe lifike kukhona wena. Loo nto leyo ingasinceda. Ngithini mina kulona? Mamela ke, uzoxelela yonke into oyaziyo nawe eyenzekayo apha. Mhlawumbi loo nto leyo yonke le nto eyenzekayo izamnceda uNomkhosi ubana angabuyeli ejele. Khululeka Thobeka, wenza njengokusho kwakho. Sacela ungishiye ngaseqhamukhulu. Ndiyakucela umekesho obuyayenza loo nto leyo. Khululeka wenza njengokusho kwakho. Okay. Hey, nomdadi. Abafana nisebenza nabo eGoli. Anibafumani ifoni. Loo nto indenzele uwali. Kuyacaca abafana bohlulekile. Hawu ngalokho ucabanga ukwenza njani? Bengicinga uzibambela ngokwamathuba lomsebenzi. Hebo. Izoba ngcono kanjani? Kodwa omdala unesiqiniseko salento eshayo. Kubonakala ngathi awusangithembi. Loo nto yandonyanyisa ngoba ndim odleze phepha amasiko kulungisa. Hayi, mawusho njalo kodwa omdala, ngiyakuthemba mina. Mawusho njalo, sheshe phuthuma. Ngidinga ifile lengane. Khululeka nomdadi. Kuzangiwe. Ngeke sisokole soyintombazana encinci kaka. Izothi lishonela namhlanje sibe sithethe into madoda. Ya wena, kwenzakalani ngawe? Sokothola boslady. Uthi suke sakhetha umsini. Khuluma phela. Ithini inkinga enibe nayo? Nganikeza imali ngathi ngenzelela umsebenzi. Kuze ube manje umsebenzi aniwenzile kodwa imali yami ngakunina nganika imali. Cha, wena boslady. Ukuthi lana umuntu okumele ayophikelisa nentombazana sebevele bamisa 6 feet up. Hayibo. Usho ukuthini mawuthi ushonile? Tshela. Isibonele ngawami amehlo. Umfuleni bembuze ngengubo. Hayibo. Mancanga ubani ongenza into efana nalena? Yento le engitshela yona ukuthi sibhalele isikebeleshe sebhantinti akukho kunye akekho umunye ongaphinde ayenze lento ngaphandle kwakhe. Ya. Nami ngiyamsola uNomkhosi. Baba. Angiqondi uNomkhosi wenze lento. Ingqozo noqini. Eyoba uNomkhosi akunethele. Ayithi lo nto ibantwana kwami. Ningakulethanga mina. Nomdadi. Awutsho ukuthi ubuphi wena ngelaxesha. Umngane wakho eyobulala kulala. Ubona nafuda phethe. Mina angeji7 yolandelela bubu. Ngithi ngisothi mangisekela ngimkhebule ubaba. Kodwa ngathi mangikwenza lokho engatholakala emafonini. Sabalekile konke lokho esenikhuluma manje. Mina into engiyifunayo, ngifuna le ngane le uNomkhosi. Ngidinga ifile. Ziyahamba insuku. Into ezoba ngcono ukuthi nisebenzisane ukuze lo msebenzi lo uzohamba kahle. Hayi baba. Yabhatyaza ke. Hlangana nomkhambathi. Umsebenzi nisenzela ndodwa ali. Kuzomela nisebenze nobabili kulomsebenzi ukuze umsebenzi uzohamba kahle. Okay. Xa ngibeka ngaloo ndlela. Sizokwenza lo msebenzi. Mamela ke mfana. Wenze sure bamasela aqinile. Iqinisekise. Bamadambile baqinise. Sebenza namaneke. Amafofo. Sebenza nabantu abawazi umsebenzi. Abashona isitori sakho. Wena
Okokugcina nginikeza ithuba lokuthi wenze lo msebenzi. Mengabe uhluleka yonke imali yami le nganinika yona ngiyayifuna. Khululeka boss lady. Yabona this time. Sizophothula umsebenzi. Ungakhathazeki. Hayi. Akube njalo ke madoda. Shosho, Khona usizo ngidinga wena. usizo lwami uyazi ukuthi angifuni into ezongifaka enkingeni. Ufuna ungibona inhlamba sibaba. Nomkhosi, ngathi ijele selikushintshile. Uqale nini ukuphatha ibhamu wena? Ukhona lo ucabanga uzowunika inhlamba noma cha? Ave uzoboshwa wena. Uzowunika inhlamba sibaba noma cha? Ufuna iy'nhlamvu. Siphi sona isibhamu sami wagcina usithathile? Uzokunama sengiqeda usebenzisa. Why vele ngibuza imibuzo ngakho? Uthi angifuni into ezongifaka enkingeni Nomkhosi. Kulungile ngoba ufuna ukuthi usamunye umuntu. Angishongo ukuthi angifuni, uthi ngiyakuxwayisa. Ngizokunika iy'nhlamvu kodwa nemali yami ngifuna yonke iphelele. Ulindeni nika phela. Azikho la kumina iy'nhlamvu. Asambe siyolanda endlini.